Ladies and gentlemen, manene namanenekazi endaweni zonke lapho nisibukela khona, siyanibingelela siphinde sinamukele nale kuhlelo lwenu silibiza ngokuthi uStar Wami right here on our favorite channel uMjolo Show. Njengenjwayelo igama lami ngingudlala Matifane and I am the next biggest thing in South Africa. Uyazi ukuthi masungibona suke sesikhona ukuthi sizokhuluma indaba eziningi ezihlukahlukene ezithinta umjolo. Mhlambe nawe uyabona ukuthi nenkinga yomjolo obhekene nayo. Kulula kakhulu ongakwenza you email us umjoloshow@gmail.com. That is umjoloshow@gmail.com. While doing so, don't forget to subscribe, like, and also share this particular channel to abangani bakho, yihlobo zakho, na wonke nje umuntu onothando noma ofisayo ukuthi azi ngathi. Ngale kwaloko, search, find and follow on Facebook. We do have our official page Umjolo. Uzolibona nje with 1 million followers noma ungilandele udlala Matifana or verified. If not, that's not me. Celeni kwami uyabona ukuthi kunezinto esiqala ngazi show njengenjwayelo. Lady Bloom Juice, Seluna Bloom Juice, and also King Bloom Juice. Uyayibuza ukuthi enzani lama juice omathathu uma ukuthi awuyena umuntu walekhaya mhlawumbe uyaqala ukubukela yokuqala Lady Bloom Juice angiyithathe ngiyiphathe ngesandla so that ngizokhuluma ngento oyibonayo. Le juice kuyakwazi ukuthi ibalance ama hormones wakhe as umuntu wesifazane, phinde futhi reduce your PMS, phinde futhi yenza ukuthi increase your desire bakithi ube umuntu wesifazane omlangazelelayo umuntu wesilisa nezifo nje zingabe seyihlalela kuwena kalula. Iyona ke juice yakho le okwazi ukuthi uyithole umntwana noma unengane lapho ngasekhaya izifo ezinokudlalela kuyona kalula. So uyabona ukuthi ingane yakho izovela ibe umuntu olula, iyakwazi ukuthi ke ilungise yonke leyo nto, cycle PMS support, phinde futhi ke yenze feminine and pH health, phinde futhi ke yenza ukuthi ube skin rather is right, yabo nje oglow njengoMatifane, yabo. So uyakwazi ukuthi uzitholele le juice le mengabe ke umuntu omncane ungekho sexual active noma usukhulile mhlambe ucansi kungaseyona indaba yakho kangako. Khathela ukubizwa ngo2 minutes, khathela ukuthi ungene ushove kabili uqede, nansi ke into yakho ibiking ngempela ngoba la yabona nje ikunikeza masculine strength, phinde futhi kunikeze nomdlandla mengabe usekamerweni nezifo zingadlaleli kalula kuwena. Mhlawumbe uyayidinga ke lama juice noma eyodwa yawo, kulula kakhulu ongakwenza you WhatsApp noma ufonele inamba le ebhalwe la ngezansi enginesiqiniseko sokuthi ozakwethu sebeyifakile njengamanje. Asihluleke lapho size kuhlelo lethu Star Wami njengoba ubona khona usiso nami la eceleni kwami sizokhuluma na just to find out ukuthi ubekwa yini yena osuku la namhlanje la nanokuthi indaba yakhe ihamba kanjani. Dadewethu sawubona. Sawubona futhi. Kunjani ma? Ngiyaphila njani? Siyaphila, siyajabula ukuthi sibe nawe namhlanje ohlelweni uStar Wami. Take us through ubani esinaye namhlanje and uze ngani lapho ohlelweni? Igama lami nginguNokulunga wakabiyela Sibongo. Okay. Ngidume kakhulu ngelikalungi. Into engilethelana ke iyodwa. Ngifuna ukukhuluma iqiniso kumuntu ebengihlala naye. Okay. Nokumala futhi ngoba kunezinto eziningi azenzayo engangiphethe kahle. What do you mean by that? Uzokhuluma iqiniso ofuna ukumala osindlalele nje indaba yakho? Ngicela ukuyindlala kanje ngizosuka nje from the start. Okay. Ubhuti sihlangane naye la eThekwini. Okay. Mina ngiyintombazanyana nje esuka emakhaya bengazi lutho ngeTheku. Ngane engaqeda umatric nalo matric ngangawuphasa kahle. Ngase ngasuka ngeza ngala eThekwini ekhaya akukho isimo sami nje asisihle kahle. I-background yami ayinhle uyazi ke emakhaya isikhathi esiningi. Kahle kahle nje la ngisuka khona abazali abasekho bobabili. Manje ngikhuliswa ugogo sinama siblings ami. Mangifika la eThekwini ngahlangana ke nobhuti. Ubhuti into ayenzayo ke wangamukela ngezandla ezimhlophe ngajabula wangikhombisa uthando. Ungithole nje ngisayintombi into nje ngajabula kakhulu naye wajabula kakhulu ukuhlangana nami. Ubesebenza kahle ke ubhuti ekampanini thizeni, ikampani enkulu. Waze wangifaka nasemsebenzini. Kodwa ke besihlala ndawonye ngaleso sikhathi. Okay, niqashile ndawonye. Siqashile ndawonye. Okay. Ungithathe nje ngaleso sikhathi ngoba anginayo relative ela eThekwini. Okay. So ngitheme ngifika nje ngahlangana naye mina ngifikele kumngani kahle kahle. Mengifika kulomngane lo
uyazazi-ke iy'nxushunxushu zabangani. Ngasuka kumngani kanti vele sengihlangene nalo bhuti. Kwaye la sihlangana khona-ke sa-decide ukuthi sibe ndawonye sibe together ngenxa yokuthi wayengasayithandi indlela engangihlala ngayo nomngani wami. Okay. Yes, kwaba into ekanjalo. So wangifaka-ke emsebenzini ubhuti. Ngasebenza, wangifaka as a-cleaner. Ngasebenza nje impela iminyakana sesathola nomntwana. So sengikhathele ukuphila impilo yamanga bhuti. And ngizwe inyembezi ezihle ngengisela ngisho emehlweni. Impilo engiyiphilayo ngithanda ngisilo umuntu mina. Ngisuke ekhaya linomthetho kakhulu. Okay, ngicela ukukuphazamisa. Ngiyezwa ukuthi izinto uveza ukuthi zihamba kahle noma bezihamba kahle phakathi kwenu. Kuqale nini ukushintsha? Ikephi la ubone khona ukuthi no man, lo muntu akayona lento ebengiyitshela ukuthi uyiyona olalong? Uvele ushintshe esithubeni nje. Uhlangane nabangani. Angazi ukuthi kwenzakaleni. Uhlangane nabangani, ngizothi abangani, ngizoblame abangani ngoba ngifika lana ube umuntu obenganabo abangani inhlobo. Bekuwumsebenzi nje, engena i-night shift, day shift, uyalala if engena i-night shift nje akasiyo umuntu okhonza izinto ey'theni. Umuntu obhizi ngomsebenzi. Ube busy nomsebenzi, bewuthanda umsebenzi wakhe. Njengamanje baqala ngokuthi bathi asishaye kancane ngokucabanga kwami. Uyaphuza njengamanje ngithole engaphuzi mina. Bengaphuzi, engabhemi, engenzi lutho. Kodwa njengamanje usegxile ngisho kuma-drugs. Okuyinto ehlukumeza kakhulu umoya wami ngoba ngiyazi ukuthi sisukaphi mina naye. Sesidonsa isikhathi eside kangakanani. Sekunomntwana. Sekunanomntwana una 5 years. Sina 7 years together. Umntwana una 5 years. Umntwana usena 5 njengamanje. And umntwana uhlala noma wakhe la ehlala khona. Uhlala noma kamfana. Okay. Akahlali nami because besihlala so-2 so uyafunda uma mfana wavela wamthatha-ke. Wahlala kuyena. Wayohlala kuyena. Yo, okay. Now utheme abuye iqala inkulumo yakho wathi ufuna ukuzoveza imfihlo noma ukukhuluma naye umfana uMali. Why all of a sudden? So ubone ngazi ukuthi lo muntu kumele uhlukane naye. Indlela akutreat ngayo manje njengoba sengena ezidakamizweni noma kwenzakalani? Yebo, angisekho happy kakhulu ukuthi ezinye izinto ngiyasaba ukuyikhuluma edlangalaleni kodwa-ke yena i-treatment ayisekho right. Yangihlukumeza emotional amagama angibiza ngawo. Uyangithuka each and every day. Ubengithuka, yabo. Uyangishaya. Nje angikho right kakhulu. Angikho right kakhulu. Nje angazi ngichaza kanjani lento. Ngoba kunzima nokumala. Ngize ngathi angithatha isinqumo sokuza la mhlawumbe ngizothola usizo. Mhlawumbe ngizongisa nama-counselling ngoba kunzima ukuba nomuntu wesifazane, ukuba umuntu wesifazane ohlukumezeka ngalolu hlobo. Ayikho into ebuhlungu njengokuhlukumezeka ngaphakathi. Yazi. Ngicela ukungena nje olimini. Mhlawumbe omunye umuntu angayibuza ukuthi lo muntu uveza ukuthi uhlala naye noma uhlale naye naze naba nengane. So manje mengabe umtshela ukuthi uzomala uphindela kuphi? Ukwenze njani? Noma mhlawumbe usuthole esinye ispace, usuthole omunye umuntu uzikhiphani? Okay. Njengoba ngifuna ukuthi ngimtshele ukuthi asihlukane ingoba kahle kahle ngitheme ngifika kumsebenzi lo angifake kuwo nokuyinto enginyezayo ngayo le ngizoyisho njengamanje. Ngithole omunye umuntu ongithanda kangcono kunaye. Ngithi kangcono ngenxa yokuthi indlela angiphethe ngayo njengamanje angisayithandi. Yebo, ngiya-appreciate izinto angenzele zona. Zibe zinhle kakhulu kodwa mengihlala la ngizohlukumezeka khona shuthi ngizofa. So unenye indoda ngaphezu kwaThemba lo wakho? Yebo, ngingasho kanjalo ukuthi sekukhona omunye umuntu-ke. Nongenza ukuthi ngijabule nokusakwazi ukuthi afake ismile. Singakanani isikhathi unaye lo muntu? Sesina approximately 2 years, 1.5 years lapho. So kulesikhathi nindawonye akabamba uMthembani noma yena
akasakunaki nanokuthi wenzani ngenxa yezinto endlula kuzona, noma nawe uthe masubona ukuthi isimo sekanje wavele wabaleka wasuka eduze kwakhe? Ngithe mengibona isimo sikanjena ngikhethe ukuthi ngihambe ngekhaya, kodwa into engiphushile kahle kahle akusikhona nje ukuthi ngekhaya. Ngiphushwe ukuthi lo wesilisa usevele wahamba wayolobola ekhaya. Lo wesibili ka-2 years? Yebo, lo wa-2 years. So ulotsholiwe sikhuluma nje? Yebo, ngilotsholiwe. Manje sengikhathele ukuphila impilo yamanga. Ngiyathanda ukuthi lo ka-2 years ezwe iqiniso, kanti futhi nalo ngiyathanda ukuthi ngimale ngimtshele iqiniso because impilo yamanga mina angiyithandi, angiyiphili. Yo, sengiphuza amanzi. So njengamanje kumele sifonele uThemba simtshele ukuthi wena usuyingoduso yomuntu manje, usulotsholiwe, and lo lobolilazi ukuthi noma uyazi ukuthi ubune-boyfriend noma ukazi wamtshela? Abengakazi ngimtshele uThemba. uThemba ngingasho nje ukuthi uzobe eqala ukuzwa yonke lento le. Ingakho ngithi kahle kahle bengifuna ukuthi ngimtshele iqiniso, at the same time ngiyamala. Sesengisho usibona-ke manje ukuthi yena mhlampe niqala ukuhlangana wamtshelile ukuthi unayo i-boyfriend, noma wazi ukuthi nje umuntu wakhe njengoba eseze wahamba wayovela ekhaya? Cha, uSibu angimtshelanga lutho. Akazi nangengane, akazi lutho? Yebo, and ngine-reason mina why ngamtshelanga yonke into uSibu. Ukuthi kade ngisakha. Ngizosho njalo ukuthi kade ngisakha, and ukumtshela kwami bekuzokubhidliza yonke into. Kahle kahle uSibu ngathi mengihlangana naye wangitshela ukuthi umuntu onengane ngeke aze athandane nomuntu onengane, futhi ngeke aze amlobole, ngeke aze amshade. Wow. Ngase ngakhetha ukuthi ngcono ngiyibambe ngakumina lento le, ngizothola isikhathi esi-right sokuthi ngimtshele yona mase isikhathi sesi-right lokwangempela. So awucabanga ukuthi methola namhlanje uzothi ayiyekani lento, noma mhlampe afune iy'nkomo zakhe, noma mhlampe you are willing to take this risk ukuthi yazini it's now or never? I'm willing to take the risk, kodwa ngiyamazi kahle kahle. Lo 2 years lo ngiyamazi, akasiye lowo muntu. Uzofuna ukuthi sikhulume kuqala. Angiboni ukuthi angangala kanjalo nje, kodwa khona kwamina ngiyasaba. I know. Kodwa ungifakele ama-headphones lapho, lawa lapha eduze kwakho, sibone ukuthi iyenzeka yini lento. Hayi, indaba yanamhlanje. Ayafika ne? Yebo. Okay. Cabanga ukuthi mina kumele ngithi ukuthi kanje kancane so that ezofika ngapha. Siboneke as iy'namba bese ngizithathile ukuthi siyabathola yini la bafethu. Yo, asivele siqale ngaye-ke uMthimbane, because vele yena ungathi uyena uzosinika inkinga kakhulu eseshintshe nempilo ayiphilayo. Yo. Yani, breathe in, breathe out. Uyayizwa ngalapho? Yebo. Hello? Yebo. Bhuti kunjani? Ngiyaphila mfethu, kuhamba kanjani? Ngiyaphila mfethu. Ukhuluma noMatifana, ngila kuMjolo Show. Ngikhuluma noThemba. Ya, ukhuluma noThemba mfethu. Ukubuza ngizikholakala.
Into eyenza mfethu ngikufonele ingoba kunodaba engifisa sikhulume ngalo la. In fact nginomama womntwana wakho uNokulunga. So ufuna ukuthi nikhulume nobabili because kune situation ekhona phakathi kweni nobabili yabo. So usethi akathathe mina mhlawumbe ukuthi ngimlekelele nikwazi ukuthi nikhulume nobabili. Yini usabanye ukukhuluma nami yet? Usaba ukuthi sekunesikhathi mfethu ningakhulumi. So because ngoba uyazi ngithi wrong. Angizwanga bhuti. Uyazi ukuthi wenzite wrong. Uhambe for unyamalele for 3 months bafu. 3 months bafu ngoba bese ngifonela ngawe esikhuluma wena bafu angikwazi ukwazi mfethu ngiyaxolisa mhlawumbe kuba rude kodwa angikwazi bafu kodwa nje lo muntu lona angikho right. Ngikho right ngempela futhi. Ilo nto mfethu engizama ukuthi siyikhulume ukuthi lo muntu ungitshelile ukuthi kade ngibhalele email. In fact wena ukwisho njengamanje umjolo show la ku YouTube. So ungitshelile lo muntu ukuthi mfethu izinto zibe rough between nina kwaze kwashaya isikhathi sokuthi aphindele ekhaya cause ubese ngazizwa safe around you. So namhlanje uthi mhlambe uthatha isibindi sokuthi azokhuluma nawe cause she wanna tell you lento afuna ukukutshela yona cause kubalekile for the sake of umntwana nazi ukuthi ne builder in noma neqhubeka impilo seniphila under which terms. Okay, ngikhulumise naye bafu bangena nkinga mfethu. Sikhulume naye ngimuzwe ukuthi yena because yabo angifuni ukuthatha ngenye indlela yabo. Okay, Nokulunga ukulalele mfethu uThemba ungakhuluma naye. Sawubona Themba. Hello. Yebo, unjani? Unjani? Ngiyaphila. Wangifonela ukuthi ngenamba zabantu engingabazi bangitshela ukuthi bakwamashow kwarawara kwenzakalani. Ungafika uhambe isikhathi esingaka ufuna ukungifonela ngenamba zamadoda engawazi. Empeleni nje ngize lana kahle kahle ngifuna ukuthi ngixolise kuqala. Ngifuna ukuxolisa kuqala. Uxolisa konjani? Ngixolisa kuqala lokho engikwenzile kuwe. Angithi uyabona ukuthi khona la angiphambuke khona. Ngicela ukuthi wehlise umoya nje. Ngingalalela qhubeka. Ukubhalela kwami angithi uyazi ukuthi mabe ngiseduze kwakho ukuthi unjani. Angithi uyazi ukuthi unokungibeka isandla bengiseduze kwakho. Manje into ekuthiwa lana lo ngicela kuthiwa ngibishow mina warawara inini manje into etshela abantu leyo ufuna ukwenzakaleni. Cha ngicela ungilaleleke njengamanje ngicela ungiphe ithuba ngichazeke. Wena ucela abantu ukuthi ngiyakushaya wena. Themba ngicela unginike ithuba ngichaze. Okay. Empeleni njengoba ngifike la ngibhalele la ngaze ngafika la. Ingoba ngikwazi ukusondela eduze kwakho unokungibeka isandla okokuqala lokho. And kunento ebalekile engifisa ukuthi ngikhulume nawe. Uma ngabe ngikhuluma nawe lento le ngiseduze kwakho uyazi ukuthi uzongithani. As usual. Angithi wena uyazi amanyala ngithi. Akusiwa amanyala. Ngifuna ukuthi ungilalele kahle ke. Okay. Themba emsebenzini njoba wawungifaka emsebenzini ngifike ngathola umuntu and lo muntu lo usevelile ekhaya. Manje ngibona ukuthi bethu vele uyofeba mina ngifaka emsebenzini noma uyofeba khona emsebenzini ubeka wrong lento le. Angikaze ngifebe uyayibona ukuthi ngitshelani manje. Uyayibona ukuthi unjani angifebanga inkinga yakho ke ila isekulaleleni. Okay ngicela ukungenelela Themba. Sure baba. Ngiyazi mfethu ukuthi udiniwe njengamanje but basically ngithola nawe bafuthola nawe ilingane lutho ngibuze. Okay Themba ngicela ungilalele mfethu. Ulungu uze kumina mfethu ngoba uthi wena umphushile ukuthi athole indoda yabo uthi unomuntu wesilisa njengamanje osempilweni yakhe for 2 years and lo muntu useze wayovela ngisho kubo ngamanye amazwi uselotsholiwe ukhona wena it's just that wena umphushele away mina ngisiyoyo mina baba mina ngisiphukuphuku mina angisho babo wena mangibuka ngibuka kanjani ke njengamanje ngoba unisizwa lento loyizwayo mina ngithatha ngibuka isama sendoda wethemba ngicela ungilalele kahle kahle mina bese ngikhathele wena yafuna ngitshele mina bese ngikhathele imisebenzi yakho mina ngifile ngaphakathi ngifile manje ngikwazi ngisho ukuyibheka imisebenzi yakho bese ngikhathele mina
Wena njalo nje ubuhlezi ufika lapha kumina udakiwe ukade unabangani bakho usuku bonke ufike kumina ufike ungishaye bese ngikhathele mina uwe bese ngikhathele nawe uyazazi ukuthi unjani and ngeke ngikwazi mina ukumela le yampilo amagama insultive ngaso sonke isikhathi uyangithuka ungibiza ngaphansi kwezikhethi zamawami lo ngasekho uthi mina ngifile kanjani Lundi uthi angifike kanjani kumele ngikutene angifebi mina ngaze ngize ngifebe ngikureplaceile angifebanga ngithole indoda engcono kunawe finish ngicela ungalingeke mina uzungiprovoke ukuthi ngilokhu ngiphakamela umoya uyangazi ukuthi angisiyo umuntu ophakamela umoya mina okay mfowethu ngicela ukwenza kanje khona uzobona ukuthi mhlambe akusiyona imprank le asidlali ngawe noma mhlawumbe uzoyitshela ukuthi mina obamba uma wengane yakho cha unomuntu wakhe amlobolile. I'm trying to add him la kwi call so that uzomuza ukuthi ukhona lo mfowethu lo ngicela uyangidakela okay ngicela nawe noma uthu futhi ngiyangicanyela uyamuzwa yona into engilethe la le yona into engilethe la yabonga bekhuluma kanje ngabe usesathe ngisho isando wasibeka ekhanda ngikhathele mina lo mfana engizombopha into isigcine ezosenza okay mfowethu ngicela uthule kanjalo khona ngizama ukuthola ukuthi uSibu ngiyamthola yini la okuyena ongathi usemthathile uma wengane yakho ngicela mfethu kanjalo ngicela uthule nje kanjalo I'm trying to add la uSibu ngifuna ukubuza wena mfethu ukuthi wena uyindoda noma umfazi mfethu hawu mfethu ngiyindoda manje mfethu indaba manje pho ufuna usizo ngabafazi kanje buza yibona lento uyifusayo manje you understand into uyiqalile akenzanga lutho angenzanga mina mfethu ngithunyiwe la kahlahle ngisithunywe ukuthi angifonele wena waliwe utshela amaqiniso akho wethemba ubhuda akenzanga lutho wena mangabe kukhona umuntu ofuna ukumthuka mina kulungile mina vele ngiyakwazi ukuthuka vele wena Lungi yabo wena angifebi shuthi ngafeba nawe phela noma ngafeba noma wakho nyoko ungazongiyela mina ungalinge nje unginyele. Okay, Themba ngicela wehlisa umoya mfethu sizama ukuyenza lento ngiyakucela nje yami ngiyakucela samadoda thina mfethu babu nakube mina bangikhona ukuthi ungawehlisa umoya angikholwa understand futhi ukuthi ngothisha kanjani because uma wenganyanga mfethu lesikhuluma ngaye nje manje ngiyakuthola lokho but mina ngifuna sithole lo mjida lo sikhulume naye sizwe ukuthi mhlambe uyayazi lento noma lengane ngenzela ukuthi mina mfethu ngithola iqiniso from ama side wonke ngoba ngenzeka ukuthi ingane icreate istory ifuna ukuphuma kuwena manje ngifuna ukuthola ukuthi lento eyisho yiqiniso kanti ngane kuyona ngisho yami nje phezulu yo wethemba ngeke ungitshela ukuthi ufuna ukupheka ingane mina ngeke ungitshela ukuthi uyayiba ukuthi unjani ingakho-ke ingakho ngiwalile ngeke ngihlale mina nomuntu onjengawe ngeke ngize ngihlale nomuntu onjengawe mina ngeke ngihlale nomuntu onjengawe awukwazi ukuthi ungaphika ingane esina 5 years hayibo hawu khona umuntu ungafika ahlale nengane aphika ingane esina 5 years akahambe wenza i-DNA test. Bhuti. Hello? Hello, yebo. Mfethu ngifuna uSibula angazi noma uyena le ngimfonelayo. Ya ukhuluma na bhuti. Sho mfethu ukhuluma noMatifana ngila kumjolo show mfethu. Show. Yeah. USibula lo kuthiwa ulahlama wena. Lalela ke wethemba yekuthuka uSibu. Yeke ukuthuka uSibu wethemba. Akuyona inja mina elungu ungangenza isilima mina. Usibuna useyisoka lami kwamngene lokho uyathanda noma uthandi uSibu uyisoka lami officially. Wenze into ekuhlulayo ezimuntu wesilisa. Yona uSibula lelake thula awuthule awukwazi phela ungithulisa. Wena nja wena. Mfethu uyabona nje uSibu usathe hello akazi kwenzakalani la so ngicela unginike ithuba ngimchazele. Wasayena lo usulu wasayena akazi ukutshela ufana noma ngisho ekhuluma ukhuluma ngenhlamba ngisho ekhuluma inhlamba kuyena okay Sibu ya bhuti kwenzani uba wena vele mfethu nguMatifana ngila kwi-show Star wami sengithi uma wengane umuntu wakho lo osanda nokumlobola ubezo report ukuthi unobaba wengane asabayo ukumala so uze kwishow ukuthi ufuna ukumala so mase siyayitshela le out iyalwa mfethu iyasilwisa so besithi kahle kahle ayazi ukuthi wena ukhona futhi nokulunga njani ngithi mina
Yes, uma wengane yathemba mfethu. Ngane, ay, bhuti wami. Wena unokulunga ngayindawo yezwa mfethu ngitshele mina unokulunga. Awukhulumi nomuntu o-wrong lapho. No, okay. Lobola sisane ingane nawe yezwa. Wethemba. Ngicela uyiyeke lento oyenzayo. Mina nawe ngicela ukuthathe manje ukuthi kahle futhi angiyeke lokhu ngikuncenga. Kwakona ukuncenga lokhu ikona lokho kwenza ukuthi ungibhampele. Okay. Azi nje ukuthi mina nawe kusuka namhlanje sihlukene and angikudingi eduze kwami. Uma ukuthi uyaqhubeka, ngizohamba ngiyokubopha. Ngifune i-protection order. Ungaphindi usondele eduze kwami. Ngizofika kimi yes. Awukwazi ekhaya. Sibo. Angisabi mina. Udama ungibhalansise la kwenzakalani manje? Lalela wamsifuni wena. Awukwazi ekhaya ube uyakwazi ekhaya ngabe kade walethe inkomo. Wena fusekwe namasimbu uba wena hlama wena. Uma enganyama wena isithelo somfana ngazi ukuthi uhamba ulobola nje uhamba uhlaba nje ngazi uhlaba. Ngithi wena uyinja wena masimba wena. Uba ngicela ubunjani mina. Uthemba. Suwenje. Usanda kwenzani yena? Mfethu ubuwazi ukuthi umuntu wakho unengane. Unengane. Njengoba ingane yakhe ina 5 years yongane ngasihlama wena. 5 years. Nokulunga kwenzakalani ngawo? Cha lalela Sibo, Sibo. Lalela. Ngilalele phela cha ngilalele. Ngicela ukuchazela Sibo. Kahle bengisazokutshela bengilinda isikhathi sokuthi ngikutshele nakho isifika kabuhlungu wena ifika manje kahle into engilethe lana ukuthi bese ngikhathele ukuphila impilo yamanga bese ngifuna ukuthi ngale lo muntu lo ebengitshela ukuthi umuntu oright kumina kushishiwa nangoke sengihlukumeza Impebo yonke likhulumisa kanje manje. Impebo yonke likhulumisa kanje. Ngoba mina ngizothuka ilenja le. Wethemba mina angifebi ngikutshelile nje ukuthi ngikureplaceile. Ngenxa yezinto ozenzayo kumina engingayithandi. Musa ukulokhu ungithuka mina ngiyayicelela yeka ukungithuka. Ngakwenzani kanti wena mfana? Ngakwenzani wena mfana? Ngenzeni anti wena? Ngenzeni? Senziwa kanjani isihlama? Uyasazi isihlama wena? Impilo isazokukhombisa isihlama-ke wena uNkulunkulu nje ngizohamba ngiyothandaza. Ngifuna kutshengisa ukuthi isihlama into enjani. Uyasazi isihlama wena? Ungazongithatha mina kanjalo. Lalela Themba. Ngicela ungiyeke mina ngicela uphume kimi. Kumanje ungonela umuzi wami kumanje, ungonela umshado wami kumanje. Ungonela umuzi wami kumanje. Vuma wena ukuthi nje waliwe, vuma accepta ukuthi waliwe and awusenaye uma wengane. Uma wengane usesathiwa abanye abantu sengithathiwe. Uhlulekile. Uwenze lento ekuhlulayo. Angisasiyo uma wengane yakho mina. Mfethu. Manje okay ngoba siziyona ingane yami ingane sokwenzeni ngazi. Izokwenza njani ingane sokwenza njani? Whatever ungayenza ngisho ungayithatha ingane uyilethe kumina. Anginankinga ngizohlala nayo mina ingane yami. Buka wena msuno usibuka ukuthi wena uthatha umuntu onjani ungacabangelani kanjani mase wena. Ubani uyangicabangelani? Ubani? Okay, ngicela ningiveze ithuba noSibu angikamuzwa kakhulu la cause manje niyathukana so u-end up engakwazi ukukhuluma. Sibusiso. Ndafethu yini manje? Ngicabanga mfethu ukuthi usuzwile wal recognize i-voice yomuntu omlobolile. Nanje situation mfethu lana utheni ngalolu daba ubuwazi ukuthi lo muntu unengane yonke lento le. Mina ngifike ngolalela Nengane wena unengane ungitshela sonke lesikhathi 2 years zonke ngihleli nawe wena unengane wena. Sibo le into ekumele sikhulume ephansi kwami nawe ayidingi abanye abantu. Ngifonelile manje ayidingi abanye abantu. Abantu abafuna ukwakha umuzi mina nawe lalela ngicela ukhohlwe le nje lokho ikhonkosi eceleni. Wethemba ungazonginyanyisa. Ngikhuluma nendoda yami njengamanje awuthuli. Bafele bavala bobabili. So kule situation senze kanjani-ke dadewethu? Umuntu wakho maziyo uSibu uzofila kanjani manje? Uzokwazi ukumthambisa, uzokwazi ukuxoxa naye, kuzokwenzeka kanjani?
Khona ngiphukile kakhulu. Le ndaba yengane bengafisa ukuthi ivele ngale ndlela evele ngayo. Ngoba ngithi ngiyazama nokumchazela uSiba akafuni ukuzwa lutho. Kahle kahle bengifuna ukuthi nje ngale uThemba. uThemba accept avume siqhubekele phambili nempilo. So ngokwakho muzwe indlela akhuluma ngayo lo mfowethu nihlukene noma mhlawumbe uyabona ukuthi usazoqhubeka kuhluphe but ngoba ngicabanga ukuthi ngoba ukhonile ukuthi kuphele u3 months ningakwazi ukuthi ni communicate futhi sangaphela esinye isikhathi eside but I believe kumele ube nendlela yokuthi ngempela uThemba kasondele eduze kwakho because uyakhombisa ukuthi unobungozi. Yebo uqinisile but unobungozi obukhulu njengoba kade ngisho nje angasatha walona lesi sihlalo ohlele kusi angqame ngaso ngendlela anodlame angazi lama drugs ukuthi amenzani mina amphendula isilwane isilwane empilweni yami uyisilwane uThemba uyisilwane and ngoba ngithole uSibu ila ngithola khona ipeace ila ngithola ukuthula kwami uSibu umuntu ophansi kakhulu yabona nje mina angiyazi lento le uThemba ungihlukumezile uhlukumezile impilo yami uyihlukumezile yebo ngiyavuma ungithathile wangibeka endaweni eright wangenza umuntu kwasinkwa ngakwazi ukuba nesinkwa ngakwazi ukuyinakekela as umuntu wesifazane kodwa njengamanje indlela bese ngitreat ngayo bisimbi kakhulu nanomubani bese ngashiya ngisho noshadile ubengashiya bengadivorce straight because ibhlungu impilo abengiphilisa yona. So what is going to happen emntwaneni? Umntwana nizomenza njani manje? Uzoqhubeka ahlale kugogo, uzomtshela ugogo ngesimo ukuthi kwenzakalani noma uzomthatha azohlala nawe. But mawukuthi uza nawe uSibu akamazi, kusho ukuthi kusamele uaddress indaba yomntwana kuSibu umuzi uthini ngaye. Eshiyane. Kunjalo impela ngizokhuluma naye uSibu ngiyamazi ukuthi intwaphi umuntu wami uSibu. Sengihlale naye 2 years ngiyamazi ukuthi uthintwaphi ngizomthinta la ethintwa khona makudlula lapho ke shuthi sekuyoba kuhlukana kwethu kodwa bengafisi ukuthi kube kanjalo ngizoyi-address indaba yengane ngimtshele ngimchazele ukuthi kahle kahle into eyayingenza ukuthi kube ngathi ngifihlile bengayifihlile into ebenza ukuthi kube ngathi ngigodlile indaba yengane isona lesimo lesokuthi wangitshela ukuthi umuntu onengane angeke azamlobole akamconsider nje yena ephila naye impilo yakhe yonke umuntu onengane ngenxa yokuthi bese ngimthanda ke mina uSibu ngakhetha ukuthi ngiyigodle indaba yengane. Yani sobona ukuthi uphawula kanjani bhala lapha i-comment yakho about today's episode ukuthi uyizwe kanjani. Don't forget to subscribe, like and share this particular channel Umjolo Show. Also on socials, especially Facebook Umjolo, we do have our official page Nodlala Matifana likhona ipage lami ongakwazi ukuthi ulandele. If ever you need an MC or a DJ, email dlalamatifana@gmail.com ngifike ngizokwenza umcimbi wakho ube mnandi. Uma kuwukuthi ke ufuna ukuzitholula ngelinye ilanga umjolo show@gmail.com. Siyabonga kakhulu ukubukela kwakho.